Hello everyone, welcome to Pambatha Ngamanqaza. We are here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-10 April 2026. Sikhumbule izolo ukuthi babakalaza uzogcina ekhala esho khona ukuthi uyaxolisa unkosikazi wakhe ngalento ayenza empeleni ayingaqondile. Namhlanje uvuka ufunela uZoleka ngoba nakhe efuna ukuqedela inkulumo yabo yayizolo. Angithi ugcine evumile kuZoleka ukuthi uyena owabulala umama kaLazarus. Uyamtshela uZoleka ukuthi ufuna ukuqhubeka kwenkulumo yabo yayizolo. Wathi nje yonke lento ayizwe ngonofundisi uyahamba ngalihlaza cwe. Wathi ngilalele, ungilalisise kahle. Wathi nje lento iyinkohliso eqhamuka kumuntu esifazane onomona namanga. Avele nje uZoleka kwamncenga ukuthi ngelinye ilanga alikhulume iqiniso ngoba ngisho engalibalekela kodwa ekugcineni liyovela. Wathi ethi uyakhuluma bakaLazarus wathi uZoleka khululeka ngami, ayikho into engizoyithetha nosigqibo. Wabe evala ifoni khona lapho uZoleka ngoba ezwa uLazarus esondela ngalapho angakhona. uZoleka ungena endlini uhlangana noLazarus ugqoke igawuni. Uyancoma ukuthi ucula kahle lapho usho uyambhuqa. Bayabambana bayadansa bakuthi uyalibona nje lolu thando ukuthi lumnandi. And noLazarus uyaqhubeka uyacula uculela isithandwa sakhe. Uyanga ubuya esikoleni angena endlini kanti uHlathi uhleli khona lapho uzicofela i-laptop yakhe. Angene uyanga aye ngasekhishini kuvele ukukhala ifoni khona lapho. Asondela ibamba ahlele phansi kusofa athi uyakhuluma vele asuke uHlathi amhlwithe bese yambuza ukuthi lo muntu okufonela lana uyena lo kwenza i-love party. Athi uyanga hayi tata akusiyo i-love party lena ngencinyo maskito. Adini uHlathi okumdina kakhulu kunakho konke ukuthi uyanga uqambela amanga. Wamtshela ukuthi yabona-ke lesi stage sakho sadlula kusona nathi. Ungalokothi nje ungenza isilimo. Wathi nje uyanga mina ngaze ngikuphazamise esitejini sakho. Avele uHlathi wamdonsa ngengalo efuna ukumshaya wakhala uyanga ithi dade uyandilimaza. Waqhamuka uthumeka sesememiza kakhulu ethi Hlathi. Avele wathula uHlathi wabuka uthumeka. Umndeni wakaNcuka uhlele etafuleni ujabule wenza ngisho amahlaya. uNonceba naye uxoxa ngenkinga abhekene nayo emsebenzini. Hawu bamcebisa umndeni wakhe ngoba benzela ukuthi ngelinye ilanga if kwenzeka ephinde ebhekana nale nkinga kumele ayilungise kanjani. Bese kungena i-topic yokuya entabeni ngoba ubaba kaLazarus khona ingane yakhe ezokwenzelwa umgido ngoba izobe ibuya entabeni. Abuze uLazarus ukuthi wenza ngoba ebona udanga yakhe noma sekuyisikhathi. Hhayi baba wakhe esho khona ukuthi sekuyisikhathi sakhe. Wase washo uLazarus ukuthi yena wayemva kwegenge yayikhula nayo ngoba nakhona sebemcwasa ukuthi akasokile lapho abahlezi khona babehlezi bemsusa bethi suka lana asihlali thina namakwekwe sihlala namadoda. Lapho kuhleka wonke umuntu etafuleni ngaphandle kuka-Azande. Uthe nje bengasanakile ukuthi avele ahleka kakhulu azwashaya izandla. Wathi kahle kahle isidlo namhlanje ntambama singami. Wathi uyathi uyamkhuza uma wakhe emtshela ukuthi ayikho into enjalo. Wathi nje nibhizi niyahleka indaba yamakwenkwe angayanga entabeni. Wathi kungcono ngisho yena akayanga entabeni kodwa akazange ambulale unkosikazi wakhe. Wavele wamunca etafuleni wonke umuntu wabuka omunye nomunye wabuka omunye. Bamba la ungakhohlwa ukucingela notification bell, subscribe noma usho umbono wakho.